uzodlula ngizofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu shapho kunjani ngithembe ukuthi negrand ngithembe ukuthi niyaphila makusike usanda kusijoina kwi channel please ngicela wenze nje okulungile ulike i-video usubscribe kwi channel okunye okubaleka kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification bafethu ngizonipha i-update kumdlalo i-friendly game between iBafana nezwe lasePanama njengamanje ke bafethu kushubile iPanama iyalida ngo-1-0 umdlalo uqale ngo-7 o'clock so bafethu ke ngizonivezela i-goal clip just ukuthi ubone ukuthi i-goal lingene kanjani mawukuthi ke mhlambe awukho eduze noma abona kude wakho nanti i-goal liyadlala ngemuva wena owakho kulula kakhulu make sure ukuthi uyayilike i-video uyasubscribe kwi-channel uciphiza i-notification bell ngoba futhi makwenzeka ngena elinye i-goal ngizophinde futhi ke ngibuye la ngizokwenza i-video ngizokukhombisa lelo goal ngigcizelele bafethu ukulike i-video the more i-video inama likes amaningi ingalesikhathi i-video u-YouTube uyirecommenda so leyo video ivela kakhulu kubantu abasebenzisa u-YouTube so abantu bayaklikha kwi-video ngaleyo ndlela i-video ithola ama-views athe xaxa so mina njengo-driver we-channel lokho kuyangiholisa so make sure ukuthi awulenze phutha uyayilike i-video bafethu asiphinde sihlangabezane kwi-video elandelayo makwenzeka ngena elinye igoli okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.